Ngenkathi sifunana ngaphezulu selithi uma lichaza ukuthi njengamanje abadla kwaphansi abadlayo kodwa uma wena uvusela uKristu funa ngaphezulu okhonza naye umazi uvukaphi uthi kodwa mina ngavuswa kanye noKristu anikho kodwa anikho lo uchapter 3 uzama ukuveza ukuthi uthatha ubulala laba bantu abathi angikwenzi ukuthi ngoba enkonzweni yami akwenziwa. Uchapter 3 uthatha ukususe enkonzweni uyakhipha umfundisi uthi kodwa wavuswa kanye noKristu. Hallelujah. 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 Uchapter 3 umusana sindiswa kwayingane uye kuthiwa phela enkonzweni yamaphuzwa amazwi ensindiso mahle kodwa wengane uma usukhulile uthi ngavuswa ngifuna kwaphezulu hayi ngoba enkonzweni kwenziwa noma wangishumayeza ngaphuza kodwa mina noma inkonzana ngakwenza ukuthi kodwa mina. Uchapter 3 awunoyingane akuwono baby. Uchapter 3 awabantu abahlala umuntu okhonza naye ebheda kodwa sande sibona ubuye enkonzweni. Ubuya enkonzweni ubuhlangane nomuntu obhedayo ethi usathana ungasayi uthi hayi vele bengayeliye nami ngavuswa kanye noKristu. Kungenzeka sikhonza ndawonye kodwa namhlanje uchapter 3 unalento ukuthi masingabona amadoda amakhulu ayothwala ethandazela amanzi namafutha. Amanzi ayathandwa kule ndawo nawo amen awukho. Safile namanzi la namafutha. Uyagwele nawo amen awukho. Saphuma lele washweni sasoyithola enkonzweni. Yazi wazondelana amanzi namafutha. Wazona ngoba longaqala ukuzwa ama-case amaqala akukhumbuli kukhona iphaka eliboshelo ukutshontsha umoya lo ovumuzelayo. Okay. Anything that is invisible ayitshontshele. Yonke into engabonakali. Uthi uSathane ukhipha abantu egameni. Uzobafaka ezigubhini. Hallelujah. Umoya ubalekile ngabe inqwa abantu abawuntshontshayo. Bewufihle usuthenge kubo. Kodwa manje into engabonakali invisible ayitshontshele. Hallelujah. Amen. Into engaphatheki baba ayibona ngizwe. Ayitshontshele. Sikhishwe nje intambeni ezibomvu nezihlaza nasemafutheni. Yiko into ebonakalayo. Iyatshontshelwa. Sanikezwe igama. I remember indoda engahamba ethempelini. Kwathiwa igolide nesilver star. Kwathiwa kodwa lokho esinayo simnika khona. Kodwa bayinikanga ngesandla kodwa yathatha. Kodwa siphethe. Kodwa siphethe ngesandla. Kodwa siphethe iyasibisa. Usathane uyasonda. Kodwa into engabonakali. Sanibona bazalwane. Sanibona bazalwane. Sanibona entseleni. Sanibona entseleni. Phezulu kaJesu phezulu. Phezulu kaJesu phezulu. We have to go back to the basic. Sibayeka bangavuswanga. Bebambeza phasi ifike safuswa. Engatemanga ibandla lokuthi bathi uma. Hayi bonke. Singaba sindiswa sonke sidlala imithimba sonke sibheke sisonke sonke kodwa sifana. Bathi omunye ebandleni labo laba begqilela amanyala. Masixoxa naye umfundisi. Wathi I don't worry about my church. Siyasiphethe international gospel.
I wish to see the international Jesus. Right. Come on now. Ngafisa ubona uJesu waphesheya kuphela. Uma sewukholela phesheya kuphela. Ngoba siphethe into eyi-1. Awucabanga udlala iNandos uthi ufike eMaritzburg i-test ayi-5. There's something wrong. Singahlukana ngamabandla. Kodwa ingozi ungafani. Ake ngikhulume le nomamela ungekho. Leyo kuhlukana ngamabandla. Kodwa mase abantu benze okuthize. Abanye bengakwenzi. Khona engahambi kahle. Sis, kodwa ngosijesu. Ungena eStern Cape uNandos uthi uyawudla, uthaza ufane nosempangeni. Yini abayenzile eStern Cape? Bathe babevula uNandos benza shot abaqali ibhayisi zase-Eastern Cape. Basuka bazolanda ibhayisi. Sengathi kunezinto ey'vuyile zamabandla kodwa zithatha ibhayisi. Esingaveli la. Thina sakhiwe phezu kwesisekelo sabaprofethi nabapostoli. Funa into esiyishona bangafuna upostoli. uPawuli athi nami ungakhonza leli banga. Ayisho into encane. Avuka uPetro. Mase kuthiwa khetha uzokhonza. Athi ngiyakhonza. Ngoba sakhiwe phezu kwesisekelo. Hallelujah. Thank you, Father. Thank you, Lord. Hallelujah. Nithatha incwadi yaseKolose. Ninikeze lapha. Bese Laodikia. Nithathe neyabo. Nilethe ngapha. Ilule yabo. Eyabo nje ukuthi nina shintshana. Nivuke iqiniso okusele. Ngoba Oh, Lord. ningabali futhi ningashisi. But there's a Kolose. Ngoba ama-chapters Kambushi ahlukane ukuze sikwazi ukufunda iBhayibheli. Kahle kahle incwadi yaseKolose kwakuyincwadi eyodwa eyahambisa iphetho. Mhla sekubhala ukuze sikwazi ukufunda kwahlukaniswa ngama-chapter. Kahle kahle wonke lo Kolose incwadi. Alright. Amen. So le ncwadi iphethe uJesu kudalwe kuye. Kudalwe ngaye. Kudalelwe yena. Uma simukele zihamba kuye sakhiwe sigcilile uma navuswa kanye noKristu funa lokwaphezulu uqede chapter 4 maqedwa lencwadi uthi nivame ukukhulekela haleluya nasenxuseni kukho konke kubona. Oh, Jesus. Kolose bayofundiswa into yokuthi awukwazi ungathandazi. Uma uzothandaza usukhuleka, uma ngakhulekeli uyanxusa, uma nganxuseki uyabonga. Haleluya. Iprayer ilula, awusemthandaza kulula, unzima kakhulu. Kulula kakhulu. I pray mangathandazeki ngiyanxusa baba ngicela abantu manganxuseki ngiyabonga. But every day I will pray. Bazalwane, nitshele awukhona ukuthi bazalwane. No excuse. Uma ngingabe igiya usazucalela abantu ucalela ibandla kwenzeke vala yonke baba ngiyabonga ukuthi ungivusile namhlanje. Ngiyabonga ungiphele omndeni. Ngiyabonga umsebenzi onginikeza wona. Ukuthi akubongeke baba awukhumbulizwe lakithi. Baba khumbula ibandla engikhonza kulo. Ungafi ukubona ongibeke kuwo. Khumbula umndeni wami Nkosi. Ningithenele Hallelujah. ukuba aqaphele kuze ayimuke enkosini kuze ayifeze. Let's stand up. Oh, hallelujah. Thank you, Lord. Yeah. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Hallelujah. Libonga
bazalwane ngaba ukho kwiposition yakho udukile Yes, Lord. ngabe unalenkinga yokwasivivi Jesus ngabe noma unjani kodwa inkosi ikhuluma nawe gijima ngibeka isandla mase sathandaza gijima nguleke nawe mase sathandaza bathi inkosi ikhuluma nami namhlanje gijima nguleke nawe oh God Jesus thank you Lord Jesus khona umuntu oyedwa ekhuluma naye oh God bless you khona umuntu ekhuluma naye baba khona okwami lokho okhuluma ngakho namhlanje Jesus Christ ngabe phambane inkosi onoyiphethe ngabe unalenkinga yokuzashisa awubandi awushisi inkosi uyezu siyahlanza kodwa namhlanje ufuna ukuza kuyo gijima uze bami noma bani othi inkosi ukhuluma nami gijima ngikhuleke nawe gijima sengiyathandaza sengiyathandaza siqale late isikhathi asigijima ngikhuleke nawe come let's me pray with you I promise you impela khona ngiphinde ifane namhlanje I promise you come let me pray uvala amehlo akho sesiyathandaza I promise you your life will never be the same again come let me pray with you come let me pray with you come let me pray with you your life will never be the same kukhona la ushoda khona come let me pray with you kukhona lokho okuxegayo come let me pray with you sisaqala nje lenkomfa akuyiqale ngegele ulungisa lezi zinto inkosi asilokho ngiyabona lokho inkosi ngiyabona lokho ngiyabona inkosi khuluma nami nje lokho gijima let me pray come sesathandaza vala amehlo akho egameni laJesu sesathandaza ngizwa amandla kaNkulunkulu amangalisayo tonight solibonga just a moment let's come forward and help me in the mighty name of Jesus. Thank you Lord. Slowly izandla zethu kubo as we are praying. uNkulunkulu ezosiza umuntu umele abe nenhliziyo evumayo. uNkulunkulu ebiza altar call akabiza abantu abahlulekayo. Kodwa usuke ebiza abantu afuna ukubaqinisa ngoba sebonile ikusasa liphethe. uNkulunkulu ekhuluma ukuthi khona abantu abangashisi noma abangabandi. Akabiza abantu abangashisi abangabandi. Kodwa yazi isizini yongashisi ongabandi yes. Come and be impacted. Woza uzothola ugcobo sema ngifika isizini yokuhlasela ukuze ungabani ungashisi. Ube namandla ukuma ngalelo langa. Cela ukuthi uNkulunkulu size impilo yami ngipha amandla. Ngiyazwa bishop baningi abantu uNkulunkulu afuna ukubaqinisa ngakho. Bazalwane uNkulunkulu makushuyile imessage yomngcwele hayi ngoba kusuka ukhona izoni. uNkulunkulu ufuna suka ededela ugcobo lomngcwele ukuze mhla kufuka ukona. Umngcwele bube namandla phezu kwesona. I-altar call isuka ingabi nabantu. Isuka abantu baqinisa ukuthi come and be important, come and be ready. Ifana bishop nalento yephasika uma lithi iBhayibheli akaqaphele odlayo. Iphasika akusilona isitha sethu. Isidlo senkosi akusizona isitha sethu. Akekho umuntu angathi umudla lesidlo futhi qala ubheka uma kuthiwa dlana isidlo kusuka kuthiwa come and eat this ngoba lo mzimba kanje uze mhla kuveke ilanga
lokulingwa ube namandla uJesu ayenawo. Hallelujah. Jesus. Asinasabusanga sithi funqaphela umusila, you need to understand that ukuthi iyini purpose lento yenziwayo. Hallelujah. Ngiyaphinda namanje uma kukhulu abangibishop ngiyakuzishumela into ecacile. Kodwa akubizwa abantu abahlulekile la. uNkulunkulu uzopha abantu amandla. Jesus. Phambi sesandla sethu. Kunabantu abazoqonda iy'nkonzo zabo la. Hallelujah. There are gifts that today will be revealed. Kunezipho ezizovela. Abanye kunezipho ezizozalwa. Abanye kunezipho abazozamukela. Hallelujah. As right now, cela ibandla lolu izandla. Hallelujah. Hlezi kwisifiso sami bazalwane, every week go ukuthi uma sewesikhathi altar call, intercessors, you need to take your position. Uma sewesikhathi altar call, intercessors, you need to take your position and begin to intercede, because we are about to invade the supernatural. We are about to invade. We are about to usher people in the super. Father God, I pray, let the anointing prevail. Let the anointing prevail. Naku kobola manda, naku kobola ngoba, naku kobola ngasimulo. Baba ngiyathandaza. Open your mouth and pray. Cela ibandla lonke sivule imilomo yethu sithandaze. Nakamandla, naku kobo siyathandaza. uNkulunkulu ethongqolo ngeke ukhulume kanje. Kungekho ufuna ukumsiza, ngeke ukhulume kanje. Kungekho ufuna ukumnqobela, ngeke ukhulume kanjena namhlanje ngiyathandaza. Baba nasisanda sami. Nasisanda sikaNkulunkulu esingabona nakamandla. Nakugoba lohlela phezu kwempilo yakho namhlanje. Kusukela namhlanje your life will never be the same. From today, the Lord is doing something new. From today, the Lord is imparting you with the anointing to prosper, anointing to conquer, anointing to move forward. In the mighty name of Jesus, Lord, I pray. And we break every altar that is fighting against the love. As intercessors, take your position. Intercessors, take your position. This is the day that the Lord has made. Baba Satandas. As the man of God is laying hands upon you, amandla kaNkulunkulu are falling. Let us pray. Let us pray. Let the anointing prevail. Let the anointing prevail. Let the anointing prevail. Let the anointing prevail. I pray today, may you receive the anointing. May you receive the anointing to conquer. May you receive the anointing in the name of Jesus. Let the power, let the anointing, let the anointing prevail. Receive the anointing, I pray. Receive the anointing. This is the day that the Lord has made. This is the day that the Lord has made. I receive the anointing. Oh, Jesus. Thank you, Jesus. Hey. Thank you, Jesus. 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 Yamako. Hey. We give you praise. Yamgela mazongoba. Yamgela mazongoba. Yamgela namazongoba. Yatandas. Yamgela namazongoba. Yatandas. Yamgela namazongoba. Yatandas. Yamgela namazongoba. There's an anointing that is falling upon your life. This is the day. This is the day. Unless we remember to stand there. Come on, let us pray. Let us pray. Church of Jesus. Unless we remember. We will go to stand there. Let the anointing.
Jesu Kristu waseNazaretha. Let your anointing fall phezu kwempilo zabo. Baba babazonke inkonzo oyinamalume. Yongcwele bayaphiwe. Baba bathandele. Let each and every one of us, Lord, ahambe bangcwele inkonzo ebizayo. Yongcwele kusala amagibisi amasha. Baba bathanda amandla amadala yaphila. Baba babazonke sila-alayine uNkulunkulu athanda amandla. Reposition us, Holy Ghost. Umuntu nomuntu Baba, ababamba inkonzo Baba bathanda amandla. Usenjalo wathi thina kanti isebenzi iminyaka, isebenzi ikhona Baba. Bathi balima imfuba ngesizwe sabo, balima amasiko ngesiko wabo. Yingakho isifunda sesikhulu kushonda isebenzi. Baba wonke umuntu akalima yakhe indima. Baba yathandwala. Shift us to our positions, Holy Ghost. Angekho endaweni yakhe. Mande Baba, mande Baba. Ilizwi lakhe iqaba lifezeke. Ilizwi lithokoze ngathi masibambe inkonzo. Yehlisela inkqubo phezu kwabo. Yehlisela amandla phezu kwabo. Yehlisela izambulo ezintsha. Baba wethu ongcwele, bavula amehlo. Umuntu abona inkonzo yakhe. Vula imehlo Baba wethu ongcwele. Vula imandla amehlo. Sivula amehlo. Sivula amehlo. Ilizwe siyayigibela sibawala ukuyilima. Baba wethu ongcwele. Uyekheshathela bayakhasatha siyathela siya. Baphekhoshithe khasathala phekhasethe. Iyakhasathala phathela salakhetha shathela. Iyakhasatha khasatha phekhasethe. Iyakhasatha masikhethe sakhethe. Iyakhasatha. Iyawathafikhethe masiyakhasatha khasatha. Siyabonga Baba wethu ongcwele. Uthethe kahle Baba. Uthethe kahle Tata. Ukuba sibambe inkonzo. Noma ngabe indelelele kangakanani. Sihlonipha sinikezile. Position imandla Baba. Reposition us, Holy Ghost. Reposition us, Holy Ghost. Umuntu abaphindayo yakhe. Umuntu abaphindayo yakhe. Nasikhala Baba. Usonke ngabantu abazobe esikhaleni. Sonke sijahe impulpiti. Abekho abafuna ukuba esikhaleni. Sonke sifuna ukuduma. Abekho abathandazayo. Abekho abanxusayo. Abekho. Bonke abantu bafuna impulpiti. Baba usonke ngabantu abazobe esikhaleni. Reposition us. Shift us from where we are. Siyabonga. Singafani noJona Baba. Yayathuthuma kwanyendawo abayithandayo. Baba, abangekhandayo ngiyabathumela inhlanzi Ntwana. Elizabahlanzela emhlabeni wakhebe. Abasukile enkonzweni abayibukela kuwe. Thumela inhlanzi Baba zabaphinye. Iyabahlanzela enhlabeni. Baba, umuhle Thixo. Thatha udumo simakade. Lungekho wena wena ukufanele. Ubaba bengakhuluma kanje ngaphandle kwakho. Impela udumo lukufanele simakade. Ngiyamukela indumiso yabantwana bakho. Igama likaJesu.